Akekho umuntu onesithwalo okwayi enjoy imali yakho. Bayifuna ngenkani. Naba abantu abafuna izithwalo, abantu abahluphekile, abagive uphile empilweni. Umuntu sakathi noma yini uja noma ngabe sacrifice ngoma mncane. Noma ngasacrifice ngobani. Into efuna imali. Nayi la ngiyakhona ngifuna ukuthi kakhulu ngingene kule nto kamabhebeza. Le sengiyishintsha bese ngiyiphendula isithwalo. Ngikubonisa ukuthi lento iyenzani. Uzothi wena uyayifuna. Na umthetho simple. Angithi uyayibona into engizokunika yona. Siyaphuma la ekhaya ngiyokwenzela yona esigangeni. Ayikho la ekhaya. Ngoba number 1 iyathafazana. Angifuni into ezothafaza umndeni wami. Wena ufuna ukuthafazwa. Wena ufuna imali ehlanyayo. Akusiyimi ufuna imali ehlanyayo. Mina ngiyothatha i-risk. Yothatha amathambo thizeni ngwahlanganise nathizeni into ezithizeni. Ngizifake kulesi group. Bese ngenza u5 no6. Bese ngibiza wena. Bese lento sekwenzeka lo mlingo walesithwalo. Esakho. Sibhekane nawe. Siyokhulunyiswa uwe. Kwenze kakhululeka. Uzonginike imali yami engikucharge yona. Bese ngitshela ukuthi angiyifuni imali yale nto le engikwakhisa yona. Ngobe ngiyayazi ukuthi yebubi yapi. Ngobe ngiyayazi ukuthi kube nobuhlungu obenzakalayo.